ngifisa ukusho ukuthi ethani mabhunu lo owendiselwayo uzalwa ugoqogoqo intoni ekhaya kitchen ugoqogoqo lo ngoba ngiqonda ukunqamlela bakwethu ngingakhuluma mhlambe ngize ngijike ethaweni ngimemeza ugadlu lentaba umahamba bembuzi ethi mfana ngowaphi ingalo uzihambile-ke ngenxa ngezentaba mahamba bembuzi bethi mfana ngowaphi ngampela kwenze njengoba ngiwubeka lolu mlando ubeka kabi ngibamphela imike mina ngikhuluma ngihambe manje ngenxa yempilo nami futhi hey ngiyatotoba kodwa-ke insizwa njengoba ngisabika ukuthi le nsizwa abaningi bazi ukuthi uzwelini bazi uzwe nje kepha uzwelini mangabe ubuka umlando wale nsizwa awuzwa ukuthi lo muntu wathi uzwelini ezelwe umuntu ezelwe uyawubona manje umlando ozenza kusho ukuthini uma ulalela ngiyathanda-ke insizwa zakithi njengoba nifika niphuma kuzona zonke iy'nkalo angiqedile ngayo ngiyazama ukunqamulela kodwa njengoba kwathi Ungakaniwe uyaguga unyoko ungakaniwe uyaguga unyoko
Thank you.